ngifuna ukuthi ngidemonstrate njengamanje ngi-live ku-Instagram. It's Dr. Kehlelezi. Ngi-live futhi ku-Facebook page. Nyanga yodumo Mzo. So mangikhuluma ngifuna abantu bayibuke lento ngishoyo. Alright. Mbuzo omuhle kakhulu lobi mkhaya wami. Angithi kuthiwa professor. Makuthiwa professor. Uprofessor kufanele acace uprofessor no doctor. Okay. There's a difference between a doctor no professor nomuntu one-masters nomuntu one-honors nomuntu one-PhD. Ziyahluka lezi. So uprofessor nje kufanele ehlale edlala indima yakhe. Okay. Ngiwuchwepheshe ke makuzala emthini. Okay. Ngiyakwazi ukuhlanganisa, ngiyakwazi ukuthi lo umele ukuthi sigeze umuntu obulele, lo umele ukuthi sigeze umuntu ochithekele isisu, lo simele sigeze ukuthi ngiyayazi lento lo ubalekele ibusiness lakhe. Yabo njengamanje sikhuluma ngesigubhu esihlanganisa ibusiness limele lithi esewash. Right. Kudala besazi ukuthi isigubhu sifaka kulento okuthiwa iswela noma isigubhu sibiza ngesigubhu amagona. Yes. Right. Ngithe mangilele ebusuku umkhulu wakhuluma nami wathi kusangenzeka but ngase ngihlanganisa nobuchwepheshe bami. Isigubhu kahle masenziwa into eyiyona nto enkulu ephakathi esifuna umuthi ophakathi esigubhini. No matter mningi kanjani no matter but upeace omncane makuyinto ephilayo ngempela leyo nto. Angithi sesibuyela la ekuthenini lobulobi isigubhu akuyona inyoka. Okay. Ngizama ukuthi ngigeze lapho. Isigubhu akuyona inyoka, isigubhu akuyona into efika ivuke kudle ekhaya lutho. Ukhumbula ukuthi iqala bengikade ngisiza befundisi, ngisiza abantu abasindisiwe abacashayo. Kodwa ngibasiza ngaso lesigubhu ungafuni ukusikhuluma ebantwini. Ngase ngibona ukuthi bayangishaya. Njengoba bengishaya ke ngiyikhulume lento ukuthi hayi phela sikhona esinye isigubhu. Ngaqoka ngibe muhle. Ngigqoka iwash lami lika 200,000. Kanti wena ubona iwash isigubhu lesiya. Kanjani na? Isigubhu yabona ngoba kuyiwashi leli lobulobo. Okay, yeah. Elakho leli shipini. Ngiyalithatha lesigubhu leli washi leli. Yeah, ngiyalithatha lobulobi leli washi leli. Nansoke. Buye uzobona lobulobo. Uyakwazi ukubona lapho. Sosakaza lapho so2. Sosakaza la so2. Yeah, nansi say demonstrate lento. Uyalibona leli washi lobulobo. Njengoba selinjena uzosakaza la. Alright, yes. Angithi uyalibona lobulobo. Yes. Sesilivulile. Yabo? Iwash lami livuliwe manje iwash la elakho akulona lami. Yeah. Right. Mali fika kuKehlelezi ke. Sibe sesilikhipha lento le. Amathumbu lawo. Silikhipha injini, silikhipha amathumbu phakathi. Okay. Masiqeda kulikhipha yonke lento, lisala manje selisele nalento and this white thing. Okay. This white thing we also remove it. Lento le iyaphuma lelo. Yes, yabonakala. Mayiphuma lento le emhlophe. Mayiphuma lento emhlophe siyayikhipha le sikhiphe nale njini sikhiphe usesala nalento le isivalo nale phela umzimba wewash and then ngala masiliphendula still lisaqhubeka lisala wena ongaboni obona ngeso lenyama ungaboni ngelika moya kuseli wash wena ubona iwash kanti leli wash alisebenzi ngala sesiyabuya ke sithatha leli khubalo elilona khubalo lenzima ngaliso siyalifaka siyalayisha siyaloda lapha phakathi ebese then we close it siyalivala ngithi yabo it's a wash now you wash libuyelile back to normal then bese ngiyagqokisa lobulobi wash lakho masigqokisa uyajabula ugqokisa na imiwasha yabo sesiyalgqoka umkhaya wami uyaligqoka iwashi lakhe nala iwashi lakho ligqokile aba ku Instagram bayabona manje nalo ke iwashi yabo back to uligqokile iwashi lakho akekho umuntu obuka ukuthi isigubhu akekho umuntu obuka ukuthi kwenzakaleni isigubhu a proper sigubhu lesimpela than ukuthi siyohlala endlini lesi isigubhu sizoba expensive because si mobile. Okay. Uhamba naso sinemthetho ke ngizokutshela wena mase sihlele endlini noma umuntu angafona abuza njengamanje uthe uzoyibiza inamba babuza ukuthi yini abafuna ukuyibuza ngalesigubhu but ke si mobile lesigubhu omunye uzobuza ukuthi mase ngisenzela isiko ngisenzela kanjani ngoba phela isigubhu ngazi ukuthi siyakhishwa in no lesi sigubhu you just wait uyasiqoka yeah yayizwa lento lobulo
kodwa ke asithathele ukuthi sibazi ukuthi bathini. All right, 0604807164 emncibeni sokwazi basixhumane khona apha ku WhatsApp. Ukhumbule futhi lobo ukuthi bakhona sebenazo. Kahle dokotela. Lezi igubhu lezi cishe more than 2000 abantu abanazo. But asithathwa noma ubani. Sithathwa amadoda abantu besifazana abajimile. Amadoda enyana zazi bafuna ntoni. And futhi anemfihlo, masitha nemfihlo abantu abangahambi becula njengalabo befundisi abathi masebebona sebevuka umona bacule. Yabo asithathwa umuntu onemfihlo, mina ngithi uyeza ukuthi bangigadle kanjani. Kodwa ukazi ungizwe nange one thing exposure iclient lami ngithi hayibo lo wamfundisi naye nimbone nje yimi ngiyabayeka bangishaye ngoba vele ngijwayele ukuthi zingishaye mina noma kungathwani ngokhehlelezi into vele ngijwayele kodwa ngithatha umthetho wodwa ukuthi ngathi mangiphuma ukuthwaseni kwathiwa imfihlo obunyanga yasebunyangeni iclient lakho you always protect your client noma ungalibona liphakame kanjani seli reach kanjani ungalingi usho ukuthi mina engamsiza thula. Kunjalo qhubeni igama la isinto sami sihlelo no Professor Kehleles apha ngelixetsha 0604807164 liphinde ku 0604807164 na kwinamba ye WhatsApp number ngu 0638208448 0638208448 asimthathe emnxebeni siva mhlambi ubuza mbuzo uphi ngaso isigubhu esi sewashi Professor agqiba uxoxa ngaso apha enqubeni masikubulise moleka. Siyaphila sisi ukhehlelezi not ikhekhelezi. Angithi sisafana futhi still nalezi igubhu ezinye. Kunesigubhu okokuqala sokuvusa ibhizinisi lakho. Kunesigubhu sezitha la uthi ngikhathele abantu njalo bangenza ukuthi nokuthi isigubhu leso. Kunesigubhu othi mina ngiyovusa ibandla lami ngoba phela ungabone mina amabandla kodwa buyalekelelwe phela nazo futhi igubhu kunabanye nje ombona umuntu uzalwe nganawo lento uyafoster siyamenzela ke simlekele simi thatha uhambe sibone and then kunesigubhu ibandla lakho ulibona ukuthi kuhlala kanjani kancane kuhlatshiwe kancane kuhlatshiwe so ke kunezigubhu lezo isigubhu sokuthi umuntu nje athola ipromotion kunesigubhu sokuthi lo muntu nje amadoda ufuna amadoda nje ukuthi yena aqonywe one way noma ashelwe one way futhi athole laba banemali so zihlukene kaningi. Business yami nasekhaya kube right. Hayi uzosondela kimi mama uzosithola kodwa ke eziyalunga. Ukuhlafuna. Ukuhlahluba mama kuba esigodlweni kuba 500 rand. Amen. Hayi. Wena ke ngikuthe kambe but mawuze esontweni mama kumahala esontweni angimcharge umuntu kumhlahlubele esontweni it's free of charge whatever ngiyenza esontweni ngiyenza mahala. Amen. Siyabonga. All right ngosi mama siyabonga khulu all right khole phambili Professor wethaza kahle lobi sibakhumbuza abantu kukhona umuntu osefisa ukubona iwash ngilive njengamanje ku Instagram mawungangena ku Instagram uthi Dr Kehleles ngilive uzolibona leli wash esikhuluma ngalo iwash ke lobi umuntu uyayithengela because kunabantu abanamawash abawathandayo kunomunye othandela ka elibizayo ka 250,000 umunye elishipile but I will prefer ukuthi uthenge iwash la ngempela el attract abantu bangeke baze banake into eziningi ngoba baningi phela bayagqoka amawash kodwa masingabapequlula amawash abo khona omunye ke obuzile la ku social media uthi manje abafana mabe ngangibamba inkunzi naleli wash balithathe lalela akusayilona iwash phela leliya konje okay akusayilona iwash leliya sakuyinto and depending ukuthi uyithathephi njengamanje uzozwa abaningi bazothi nabane izigubhu zamawash cha ukhehlelezo sayiphatha leyo nto enemfowethu eyami lento ngifuna ukukhombisa abantu kahle kahle ngangizama ukuprove ipoint ukuthi isigubhu akuyona inyoka isigubhu akuyena uTikoloshi isigubhu imithi namafutha namakhubalo namathamba ahlanganisiwe ndawonye aseyakha lento mawukhulumisa yasiyayenza lento oyifunayo kunabantu asebehambe kakhulu mfowethu bafuna ukuspend imali baye emazweni bashiya izinto la kahle kahle mfowethu into enhlanhla into encane nje ofika uyithi qhu kancane zenzeke izinto basethu umprogressive bamhlamba thina enqubeni useqhubeni siyakubulisa izinto sami mona ekhaya
Molo tena njani? Sikho njani mama? Ndiyaphila tata. Thetha mama, simamele wena. Your call has been placed on hold. Okay. Ngicela sidlule dokotela ngapha siqole phambili. Alright, sifuna umuntu ozobuza umbuzo njengoba seyiqala. Uyabuza mfowethu la ku Facebook omunye uyabuza uthi sikhona yini esezitha. Ngicabanga ukuthi ngisichazile. Sikhona esezitha. Yeah. Nakho la emawashini uyabuza omunye uthi ubamba ikhanda uthi I wonder simalini. Ngomthetho mfowethu isigubhu sewash bengisenzela ngoba ngitshela bengisenzela izikhulu abantu laba aba pretender izifuna umuthi abawusebenzisa ngoba abantu mfowethu ngiyabadabukela bayayisebenzisa imithi kodwa bayafihla ukwabona umuntu adle ukudla sathi sebancane uthola ukuthi untshontshe ukudla uyakuntshontsha lokubuya esikolweni awukatshela ukuthi okwakho lokudla uyantshontsha yeah ekugcineni masuzoqeda bathi lokudla okusendaweni kanje okwakho sengitshontshe kanje namanje abantu mfethu badla isiko labo baloke badla bantshontsha kanti abazi vele into yeni lena izihlahla zadala ukuthi nizisebenzise kuphela i-education efike yashaya abantu abaningi bayibona bengcono babona ukukholwa kungcono kunani kunomuthi musu ukuthatha insindiso uyifake kakhulu ekhaya uzukhohlwa abazali bakho noma uzukhohlwe yabona uma uthatha insindiso usindiswa kakhulu uzuyifaka ekhanda kakhulu useyisula lithi iBhayibheli isizwe sakithi sibhubhile ngenxa yokuswela ulwazi abantu bakithi mfowethu bathatha insindiso bayithi ngqi ekhanda inkinga ngibablame bona ngiblame ama leaders laba bayibona abaphambili ngoba bayanyonyoba isigubhu lesi ngikutshela mfowethu ngiqale mina ukusikhanda it was 2017 whereby benginomuntu ophesheya oshumayelayo well known famous unemali wafika wathi let's plan asihlale phansi uyena futhi weza neplan wathi uma singenza kanje ngathatha ngashisa impepho ngathi ngamhlalise hotel ngathi awulinde ngifuna ukuthola impendulo oqala ngithe mangithola omkhulu bathi no there is nothing wrong phela lapha nesigujini sifaka amafutha sifaka namakhubalo the only difference ukuthi amafutha uzogcina ngokwafaka usayihlanganisa lento after that thatha lento uyifake la ziyasha iyasebenza lento then I started ukuyenza lento ngayibona ukuthi iyasebenza naye waloko etshela abanye abangani bakhe abangapha eSouth Africa nabaphesheya that's when impilo yami nami iqala ukuthuthuka khona ngoba bebeyithatha lento kahle besiqala ku 150,000 the cheapest was 150,000 just because abantu abaningi abakholwa that is why ukhumbula last week ngithe kunomuthi omusho okuthiwa umacaciso zakhe umacacisa just because abantu abakawubona ukuthi usebenza kanjani ipower ka magic oil uyabona magic oil utrenda kanjani manje ipower ka slay queen utrenda kanjani imithi yami leyo but mangisayiqala kubantu yabona umacacisa ngithe the first 10 clients each and every pharmacy kumbula ukuthi ngine pharmacy eThekwini ngine pharmacy eVerelem ngine pharmacy eGoli kukhona iLof and commissioner ngine pharmacy eWheatbank lapha ngase downtown etown phakathi next to eSpa ngine pharmacy ePitoli CBD wonke lama pharmacy nase Maritzburg ngase Home Affairs emva kwase Home Affairs ku Peter Maris wonke lama pharmacy ngithe ngizohambisa 10 each product leo 10 or ngenze 15 wonke ama client awu 15 oqala azofika ezothenga ekseni ngizobanika mahalo macacisa 15 clients why ngenza kanjalo it's another way of marketing to show people that this thing is working let me give it to you for free then when uzotshela abangani bakho ukuthi kenze njani ukhumbule ngithe ngizochaza umacacisa yikhubalo noma uma uyibuka uzobona amanzi amanzi nje and futhi ngiyayithanda ngoba ngifuna nalabafundisi abathi lo mfana uyathakatha amanzi nje ozothi wabuka ubonela amanzi the only different lamanzi wami anobuhlalo obuyelo phakathi only one sengithi one obu2 obasekhaya komalume obasekhaya koma wakho lento mawuyithatha uzoyithenga izobe sebhodleleni nje elincane not elikhulu elincane ayidliwa ungayidli kahle ayidliwa mfowethu uyayithatha lento mawuyithatha ebese uqede uyilale nayo mawulala nayo ngaphansi komqamelo wakho before uyisebenzise lalise ngaphansi komqamelo uconnect idala zakini
nezami. You are inviting uKhehlelezi ukuthi Khehlelezi, you are more than welcome to come and heal me while I'm sleeping. Tell me something, tell me my secrets. Ngihlolele ngilele. Okay. Why ngisho kanjalo? Because kunabantu abafuna ukuza kimi kodwa abakwazi ukufinyelela. Kunabantu abafuna ukuza kuKhehlelezi. Inkinga ukuthi kunoKhehlelezi abayifake abaningi. Mina ngithi kuwena ngizoprove ipoint. Ngicela ukuhlolela umuntu ekhaya ehleli. Ngicela ukuhlolela isitha sami sihleli. Ngimtshela ukuthi wena inkinga yakho ikuthi. Ngiyilalele ekhaya kwami. Ngizoba ngiyilalele. That is, abanye they are complaining, but Khehlelezi masifika kuweSigolweni, you only give us 2 to 3 minutes bese kuthiwa next ngenxa yokugcwala kwabantu. Lalela, by the time uza kimi uzoconfirm into eshiwo kuwe ebusuku. Yila abantu abazothi ngithwele khona ke manje. Ngoba kunomuntu osazofika no 5 million ezobonga ethi wangitshela ebusuku ukuthi ngithatha u1 no 2 no 3 ngakwenza lokho kwaqaqeka imali yami. Ngithe kubona lento le iprice yayo, the original price of 900 rand. Baphikile omkhulu ebusuku mangilele. Bangixolela abantu. Baphikile mfowethu ebusuku bathi ngeke. Onganani ayiye kwiprice kababa ka Magic Oil. Price kababa Magic Oil 1400. Kunabanye abathi bona asa understand ukuthi price malini because ngala iprice eThekwini it's 1400 rand. Yes. eGoli it's 2000 rand. Why is it like that? Because eGoli we travel. Uno petrol of traveler, eCape Town ya traveler futhi ifuneka all over. But on a day special, izobe special price for 800 rand. Yeah, izobe 800 from 1.4 eThekwini or eGoli ngeke be 800. eGoli izobe 1.2. That's a special price. Why? But stay the first 15 each and every farmers sibanika for free of charge. Because ngifuna abantu ebusuku, I want ama results within 3 days. You'll be telling me something good. Ebusuku ufikile Khehlelezi. Wafika what? No, makufika umkhulu wami. Wakhuluma wathi ngiyafisa la befundisi. Ngibheke kubo kahle kahle. Bake bayintshontshe nje umuntu ayithenge. Alale na ngaphansi komqamelo. Uzongitshela. Ngithande enye into enziwe umfundisi mfowethu ngithukile ngathi mina what's going on. Khona umfundisi abaningi banokumbona kwiDumisa TV abathi uNdwandwe. Yes. Do you know ukuthi lo mfundisi ungivakashelile esontweni lami? Wavakasha washumayela saba into eyodwa. Ngithanda intshumayelo yakhe mayithi ngisindisiwe. But mangisindisiwe idlozi lakithi abantu bakithi ngikhohlwa ayibona. Lo mfundisi uyayazi into ayenzayo. Ngithandile mfowethu izolo bengivakashele uRasta, uPastor Shows, uRasta Adams. Wangimbiza mfowethu ngifike ngayenza le nto. uRasta kuyayethi yes ngisindisiwe. Uma wami uyisangoma, uma wami ukhule ngezinto zesintu, kodwa Khehlelezi mina engize nakho la esontweni, ngize nezwi lenkosi. Kodwa ngilwi nokwakho. Yes. Ngize nezwi lenkosi angilwi nokwakho futhi ngiyakirespecta. Nama kuthwani futhi noma kuthiwa sengiqulekile ngisaboni ke uvumelekile ukuthi ufike nawe ungibhemise ngoba ngiyobe ngiqulekile mfowethu yabo egcineni ngizalwa entweni yale but okwamanje ngiyashumayela ngicela ukushumayela izwi lenkosi yayizwa leyo nto asibadedele Qhubeni igama la iJohn Gold City isintu sami ngaliqeda sibheka pha ngokuthi bathumele WhatsApp sibheke futhi nakhona pha ke emncabeni ku 0604807164 masimthathe emncabeni sikubulise sikwamkele molweni ekhaya Baba lokhu mfowethu noprofessor mfowethu ngiyabingelela Amen. Yebo baba ninjani? Sikhona baba professor khona. Bengicela ukubuza mina ukuthi bethi washinga professor ngakube inawo enye lamafutha lawa ukuthiwa dawane. Right. Khona baqiniseka kangakanani ukuthi iwona ngempela ngoba ngiyengizithiwa isadawane isilwane esihlala ngaphansi komhlaba esiqaniphile singatholakali kalula. Good. Okay, ngiyabonga. Good question. In case umuntu ekhaya kazwanga umbukeli lo oku Facebook noma oku Instagram uthi ubaba uzwa kuthiwa iwash lam leli linamafutha yini esadawane makuthiwa sikhona qinisekisa kanjani ngoba kuthiwa isadawane sihlala ngaphansi komhlabathi isilwane esihlakaniphile. Asenzeni kanjena abantu bakithi. Abantu abaningi inyanga bayizonda ngoba they've got a wrong information ngenyanga. Inyanga yaziwa njengomuntu obulalayo ongcolayo but njengamanje sikwi generation entsha
sizesikhathini esisha manje Yes. whereby sithi upgrade yonke into kwakudala la kwakunenyanga ezazingcola ezazingagezi zazenza njalo ezakudala but njengamanje idlozi lingene abantu abasebancane esazi ukuthi impilo sithatha sibhekephi ithe yaminto amafutha esadawana yes afakiwe but not kuzo zonke ukhumbula ukuthi ngithe the cheapest one it's 150,000 but not kuzo zonke phela zihamba ngama level zize ziyofika ku 6.5 million kukhona ezifakiwe khona ezingafakwanga njengamanje leli wash ngithe as from umhla ka1 June 1 June up to 15 June ngifuna ukuthi ngilinika abantu not mahala ngeke bazothi free njengoba acacisa not for free. Okay, this is something for business not for free but ngizolihambisa ku special price samless umuntu esokuqala ngizocela ukuthi ngibanike ngo65,000 le 65 uyathanda uthanda khona uzobhala imali engaka no anginandaba kodwa ngiyazi ukuthi baphi abasebenzisa lento bakuphi njengamanje esokuqala leso SSB yes right? SSB original price ibe u850,000 ngicela ukuskipha ngo400,000 then lezi ezinye sesiyaphezulu ngicela ukuthi umuntu mayifona ke siyobe sesidiscuss sikhuluma nabantu abaserious abantu abazi business abantu ababelieve emthini not umuntu ozotesta ukuthi kushona kangakanani if you believe into yenzeka if you don't believe uze ngoba udumo ubona ukhehleleze gibela iLamborghini ngeke kwenzeke but I think mawuyenyangeni kufanele lokuqala uma ekhuluma ngemali ehlobele imali ethi 6.5 million sekwaba nento elula kunama app manje awungikhombisa ukuthi wena no 6.5 million abawu10 unabo yini qala okukhombisa ukuthi le mali vele oyichargeayo wake wayicharge noma uyayicharge no okay yes kusimple phela uyangena ku app ngithi buka angiqali angifuni ukuvuka ngawo nginama clients ami ama client ami a private angafuni ukuvela azenza into mangithi imali engaka because uyazi sikwijeni vele uyazi lento izoyenzeka showcase ngeke uyobhida mfethu tender ufaka iwash lami ubuye uthi hayi tender ngilithola ngalo never ngaba ngisawazi umuthi asemthatha umgqibelo umphulaphula enkqubeni yayi dokotela inkqubeni sekubulisa mona ekhaya awubona lo mina yes kunjani baba ngira sikunjani sikhona baba hayi kwamhlaba lingana msisi usithole kwamhlaba yalingana ukhona awu esikwenza kamhlaba lingana mina kodwa noma ukamhlaba yalingana mfowethu ngiyasho namanje ngeke kamhlaba yalingana ngeke akekho engimsabayo ngena ngiyophuma ngaleni hayi emkhulu nami ngiyisa ulizwe ukuthi ayathi imali khona hakumangela ilisuku ngaphupha umkhulu emveni kwalokho ukuthi into engayibona ngoba kwangathi sephone la kodwa ngafika babantu baningi into engayibona laphana yembi ngoba ngagcina sengiyena siyabona ngikufuna ngabona sengiyena ukuthi labantu kanjani ngithatha uthi wayibone sengcono kodwa uthi wabangcono kanjani akazi asenze kanje bhuti kunokwenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye umuntu uyayixoxela axoxe kahle ngokhehlelezi omnye agcine exoxa kambi mina ke ubuka umfana omncane I was born 1990 August 5 ingane encane but izinto enginazo abanye abantu bawuze badlule emhlabeni benganazo omunye uyoze adlulele kwethi 12 I'm a hard worker and ngijoba ngi-hard worker noma ngiyinyanga I always upgrade my standard ngifuna ukumitha labantu abahlala kuma-suburbs ngifuna labantwana base-university ukuthi ngenza njani ukuthi umuthi ngigcine ngibenze bawu-understand futhi bawubone usebenza ngihlala ngiza I always come up with new things ngaso sonke isikhathi wait and see umacacisa ukuthi uzokwenzelani futhi uyosho ukuthi wake washo into engiyithinta ngesami isandla iyawina baba hayi baba fike esontweni every Sunday lobilobi sizokusho lokuthi sinesonto leli elesilungu esilibiza ngofire elingena ngo6 ngo7 liyophuma 11
siphinde libe sena elaseZion elaseZion lingena u11 11 siyophuma u4 ntambama. So wonke umuntu ofuna ukusivakashela uyayikhethela wena ukuthi ufuna lele lama instrument noma ufuna lele igroup ngoba siyayishaya igroup kakhulu siphuma simanzi. Phatha impahla zokushintsha impela mawuze esontweni laseZion ngoba hayi siyagijima lapha na kudlalwa mfethu kusuke kuthandazwa every Sunday. Kunjalo ke mphulaphula namhlanje besixoxa kakhulukazi ngesigubhu sewashe and bakubhema wakhona hlalo ubaxelela abantu dokotela into obana ke khona abantu abazenza wena abazifake abazoqhamuka nazo izigubhu zamawashi manje abantu abaqaphele. Mfowethu ngiyacela ngiyabonga lokulobu uyithintile lento sengihamba lokugcina sengihamba. Isigubhu sewashi nanoma ungayaphi umbone uthi uzibani ngambone ezenza izinto ngeke ngize ngichaze ukuthi zenza ngoba siyayigila imgilingwane lesigubhu sami. Unamanga mayethu wasilanda eGhana wasilanda eNigeria wasilanda eKenya wasilanda unamanga. Mfowethu umuntu osenza isigubhu sewashi mina akekho omunye phela inyanga ziyangibuka ngithi manje ku Instagram na ku Facebook yabo nje sebezothatha ke kusasa bavuke beplana nabo bafaka insizwe ezirong bafaka yo phela uphathwe yisandla mina sami isigubhu yozwa futhi iwasha angikuthengeli wena uyithengela wena iwashi lakho it's either iwash noma necklace makuyi necklace ufane ivuleke somewhere asazi phela but iwash engigaranta ngalo ungafaka imali isigubhu asiposwa you don't post ukuthi uyasikoria lutho uyeza kumina unless uphesheya kwezilwandle ngibona nenamba ukuthi uphesheya kwezilwandle yila engiqale ngithi before ufaka imali yakho bakunika ipersonal number yami before ufaka imali yakho ungifonela ngani ngevideo call before ufaka imali yakho fona ngevideo call ungibone ngeke ngikubuze futhi ukuthi uyena yini lo muntu omfunayo mawuthi uyena ngithi okay asiqhubeke ngicela ukubizela iaccount number ivela kumina then bese siyakwenza bese ngikutshela ukuthi mawufika ngale yini okumele uyenze ngale sigubhu sami isona nje lesigubhu sewashi njengamanje mfowethu asibabizele inamba okoqala ngena ku YouTube yami uthi Dr Khehlelezi ubuke imangalise ngazenze eMaritzburg siyaxolisa siyenzanga yaba live ucameraman wami uMandla wayenenkinga encane akakwazanga kuyenza live asikwazanga kuyenza but pre-record sesinayo isikhona ku Facebook ku YouTube uDr Khehlelezi uyasubscribe aqala then uyabuka khona into abayenzayo abantu bayabuka ivideo bethi mabebuka makungena iadvert umthatha iskip ungaskip ngiyanicela ningaskip ngoba iyangishaya mina ngala angithi phela fanele ngisithole le amadlanyana yokuthi sinike umandla akwazi ukuupload so mawuthi skip ayisaholi phela ayisasikhokheli lutho ungaskip nje iyeke idlule nje idlala nje for 5 seconds I think idlule mayidlula uqhubeka udlala angithi uyayizwa leyo nto sithi Dr Khehlelezi YouTube channel noma uthi Black Life TV YouTube channel and then siya ku Facebook page is Nyanga Yodumo Mzo uzoyibona ngokuthi ina 200 and something thousand I think it's 273,000 lapho ungabona less than that and angim invite umuntu ku Facebook ungabona uthola friend request lutho akumina and ungabona inbox isixoxa ku inbox akumina mina yonke into yami ngiyikhuluma la public ungabona sekuthiwa inbox sas inboxana noma sas DMana la kuthiwa yini Instagram angiyenzi leyo nto ku Instagram Dr Khehlelezi YouTube channel Dr Khehlelezi Facebook page Nyanga Yodumo Mzo abantu kade bejaha inamba sizoyikhipha ithi 087 550 11 77 087 550 11 77 asibanike ne cell phone number ngoba bayayifuna ithi I cell phone number 063 051 76 41 noma uthi 072 1234 976 072 1234 976 mfowethu kukhona abaphesheya abathi asikwazi ukufona i-email address eningasi-emailela kuyo ukhona umuntu odila nama-email address ithi DRK DRK it's DRK wakhona it's KAY 127@gmail.com DRK
127@gmail.com. Esibhalele i-email laphana sizokuphendula noma my personal email angingayikhiphi ngoba kade ngihlala ngikhipha. Okay, angikhiphe. Into engayifuni umuntu ozofuna awungichazela isigubhu mawufuna ukuchazela isigubhu thatha iwash lakho thenga iwash lakho elihle. You don't have to wenze appointment. Ziku special as from 1 June up to mhla ka 15 June. Ziku special sisafuna ukuyinika kuthiwa yini implementer siyabafaka zonke ihlala zakhiwe zikhona. Lesi sadawana abakhuluma ngaso umnikazi osadawana mina. Oh, okay. Ngiyatshela lobulobi yimi umnikazi osadawana. Jacob Lungu nokubona ku YouTube beveza amagundane engawazi. Bethi isadawana umuntu onaso umbona qala ngezinto zakhe. Into yakhe ngisho ngathatha amanzi manje ngiwafake kanje ngithi ngiqonsisele ngithi izizokulungela into zakho ubona ngaye qala umuntu angahambe enikhohlisa ethi unesadawane beqamba manga lutho mfowethu ngicabanga ukuthi Sunday abantu asihlanganeni okwamanje sisazama ukubheka indawo kungenzeka ukuthi sobe sise eLovu Saturday noma sobe sise Mtuba noma sobe sise Nanda angikakazi kahle but Sunday na kanjani woza enkonzweni imangaliso ezobe ikhona emahlabathini mawunomuntu wakini waduka mawunomuntu wakini ogulayo noma unomuntu ekseni 7 o'clock usuke zenzeka izinto shayela 7 o'clock usubamba indawo kusuke sekushubile. Kakhulu Dr. Professor sibonga kakhulu sibaba Umdabe siyabonga kakhulu ngexetsha lakho. Akayiphinde mfowethu baba Umdabe inamba mfowethu usuke ngayona ifake umfana nje ongaphansi kwami osebenza ngenxa yebhizi enginayo ngithe abanye abantu bawusizakala ngokuthi basizwe abantu abasuke benami. Phinde inamba yakho mfowethu 073 phinde akanaso ke isigubhu sewasha Umdabe bangabe esebenzele izigubhu zamawasha akanaso. Professor Sashini uyena yedwa nami kwakhona ngifonela anginaso uyena yedwa. Okay. Mhlawonke jikene nami ngiyaqala ngayo ukusizwa. Ngiyazi impela ngiyaqala ukusizwa ngayo. 073 120 38 30 079 839 73 45 uMakhosi Umdabe eMlazi kwayu 2173. Enkosi Mhlekazi sikhumbuleke lobilobi ispecial sale macacisa sizobe sikhona first Friday and Saturday ka June. I think it's 2 weeks from now. Okay. 2 weeks from now so besine special sale yo product. Sesingasale sesifaka ne special sika Slay Queen, ne special sika Magic Oil, ne special sika baba ka Magic Oil. Lawo ma product awu 4 kuphela azobe ku special. Hayi ukuthi ama product wonke pharmacy. First come, first save. Imbila yaswela ngokulayazela mfowethu. Ukadile wayithola dokotela. Nami ngayithola ilahlile. Ubunyanga ngabuthola bulahlile. Uthola nje? Washo kanjalo uNuba wathi ubhinga. Ubukhosi ubhinga lobukhosi ngabuthola bulahlile.